Ngoba isho incwadi engcwele ukuthi ke sonke siyaphila emhlabeni, kodwa ke uNkulunkulu kunosuku lakhe alibekile, alibekele thina. Amen bazalwane lomntana. Ngakho bazalwane sonke sinosuku esihamba ngalo, kodwa asilazi ukuthi lona luphi bazalwane. Bazalwane, engingadli kakhulu isikhathi, ngizocela usondele lapho ndodana. Uzophosa itshe ndodana. Msukumise mama, msukumise mama. Msukumise mama. Yo. Hlabelela mzalwane, hlabelela mzalwane, hlabelela. Ngisengozweni yokuhlabelela, hlabelela nawe. Hlabelela. Mhlakathi emphakathini. Uthule ethulini. Umlothe emlotheni. Rock, paper, scissors. Ah, ngafika ngakodla futhi. Hayi, woza. Ah, nawe Uyangirobha wena, nawe nje, woza. Angirobhi nje, buka ubunzi uphinde ngikudla. Nompilo. Cha. Uyacela uma ngaphakathi, ngicabanga ukuthi ubalekile. Ngiyazi uzophinde ngibuye futhi ngizokudla wena, uyarobha wena. Sisi wami, woza siqhubeke sidlale. Maybe ungangijoyi kabi wena. Sengidlala nentandane mina. Ngeke ngihlule. Nompilo, Ma, aniqoqeni bantu abami, isikhathi asisekho noma nopakisha. Alright. Yaphuthuma. Hamba qoqa, hamba qoqa, hamba qoqa. Ma, Ya. manje usho ukuthi wama nalesi sidwedwe sentandane. Thulani! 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 Ufunani lana? Uma ngingaphumi la uzongishaya. Manje usuhlala lana nawe? Yeah. Lalela Thulani. Ngikukhathalele mina yazo njengodadewenu. Uma wakho ufana nomma kumina. Noma ngimazi uma useshintshwe yini izenzo zakhe asezenzayo kuwena futhi angiyithandi nami. Uzoba right angithi? Ngizoba right. Ngiyakuthanda yazo. Nami ngiyakuthanda sisi wami. Yini oyimele la? Uba ubheka amabhodo ngaphakathi. Uba ubheka amabhodo endlini. Ngizohamba ma. Shona khona. Wena yini ukubeka la ngaphandle? Lutho mani. Yilutho kanjani ungaphandle? Angishongo ukuthi ihlala la. Shilo ma. Pho ubekwa yini ngaphandle? Xolisa. Awuzwa wena. Ngiyezwa ma. Ma. Wena ufuna ngizwe ngawe wena. Mana. Oh, uyagqolozela? Okhaya lami, oma ngingene. Yazi ibuhlungu inhliziyo yami ngokuhamba ngihamba ngathulana emhlabeni. Yini? Uma uyangishaya. Ima, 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 ima. Shayelani makho. Ngihlalise lapha sole futhi ngingaphumi. Ngaphuma waze wangishaya. Ngilalele boy. Ngilalele, ngilalele. Ngizokuthatha uhambe uyohlala nami yazi. Yebo. Ngiyasaba uzongibulala ngenza noma yini ngami. Ngeke aze akwenze lutho, ngikhona mina. Ngikhona. Ngikhona. Okhaya lami, oma ngingene. Thulani mntanami. Ukuthi kwenzakaleni kuloya muzi? Kuloya muzi abangithandi. Ngaso sonke isikhathi bangiwashisa izitsha. Baphakele nabodwa. Mina bangiphakela nezinja. Phephisa mntanami. Konke sekuzolunga. Ngisho uma wakho wayewumnganami. Angaphatheka kabuhlungu uma ngasezwa ukuthi mina ngikwazi ukunakekela ngokwanele. Usufikile ekhaya manje mntanami. Uzomele wamkele nangusisi wakho omusha. Yebo baba uJoyisa Sengihlale entatshana. Hayi! Ngeke usisi wami lo. Mina lo angithandi mina. Mina ngiyayiphalela nje kuphela. Cela ukuhamba. Thulani, ehlisa umoya. Ngiyazazi izinto odlule kuzona. And mina angikaze ngadlula kuzona, kodwa ngiyayi-understand. Kumele wamukele ukuthi thina manje umndeni wakho. Ngiyabonga kwalokho ningenza nakho. Cela ukubuza. Uma usazobuya. Mntanami, uma uselele ngokuthula. Umama, Cela ukushawa umoya kancane. hamba mntanami. Hamba umenzele ukudla. Cela ukubuza ma. Yini igama lalelo? Gama lalento sengibonda mntanami. Wamuhle. Khululeka kimi la. Yebo. Thi ngikushiyeke. Yebo. Thulani. Thulani. Vuka baba vuka. Vuka. Thulani. Vuka. Why ulala phansi? Lutho. Thulani. Azi ngikutshelile ekuqaleni. La isekhaya lakhe elisha. Yebo. Lo mbhede lo owakho asikho isidingo sokuthi ulale phansi. Uyezwa? Yebo. Ngizokushiya-ke lala embhedeni. Yebo. Yebo. Uyabhama. Ay. Uyabhama lo mbhede. Uyabhama. Ma. Cela ungibheke la ukhona. Ungivikele ngaso sonke isikhathi. Uvikele nangu lo mndeni ongithandile. Ma, ngiyakuthanda. Hey, wengane yami. Ngiyamkhumbula usisi lo u-Anti beke kwafika walekelela la ekhaya. Sengithatha isinqumo sokuthi yena nengane yakhe bazazohlala nathi la ekhaya sibe umndeni owodwa. Hayi, yabona-ke manje baba uyakhuluma kodwa angikuzwa ukuthi uthini. Angizami phela ngane yami, ngifuna ungilalele kahle. Angizami lana ukuthatha isikhala sikama wakho. Ngiyazi ukuthi uma wakho uyamkhumbula, uyafisa ukuba bekuthiwa naye ukhona, kodwa okwamanje sisaba umndeni owodwa naliya sisi, uyabona uyalekelela la ekhaya. Mina ngeke ngikwazi-ke mina. Nalesa sidwedwe sakho lesiyana. Hayi cha. Usewunyoko wakho ke lombiza ngalelo gama. Hayi mina nginowami umama. Kusho ukuthi kuzomele ukhethe ukuthi ukhetha mina noma ukhetha yena. Naye ngihlale naleya nto. Lalela ngane yami, angikukhulisanga nje kanjalo. Siyoba umndeni owodwa, uyomamkela uma wakho omusha. Vele uzosho njalo ngoba uzazi izindaba zakhe wena. Mina nje ngazi zonke izindaba zakho. Lalela-ke, indaba zabantu abadala, angiphumele. Angiphumele. Nawu udlala ingane emzini wami bo. Hayi Sithando. Sithando sami. Kunjani? Khona senikhona. Sifikile. Hawu ndodakazi. Hey Daddy. Oh. Mina mama. Ngicela ubeke ekamereni. Ngikhululeke sekhaya lana. Sekhaya. Hawu. Ezazinto. Ade ngikukhumbula. Right. Uphuziwa hlala wedwa. Sengimtshela ukuthi niyaziyamazi nengqondo yakhe nje usasashaya umoya lapha ekamereni lakhe. Yazi kwaze kwa right ukuba sekhaya. Itiye lenze umuntu wami. Alright. Engakukhumbuli. Angikwenzela ukudla ke sithando sami sobuye sikhuluma. Awenze itiye siphuze ngesipasi. Sekwenza ukudla mama uyezwa? Kanya. Wanomoya ophansi nje. Sizohlala nobaba. Hayi alukho kutheni baba ukuthi nje bengifuna ukubonga ukuthi usamukelile. Sekhaya la mngane. Kwenze njani? Hayi lutho baba bokuthi nje bengithanda ukudlulisa ukubonga ukuthi kwazile usamukele. Yeah. Khululeka umndeni wenza njalo. Wenza njalo ndodakazi umndeni kumele sibambane siqine. Baba ngiyakuzwa. Manje baba lo muntu omsusele emakhaya omletha la. Ingabe uyamthemba? Unyoka. Ngiyomthemba. Futhi ngiyamthanda. Ngithanda impela kwenze njani? Ukuthi baba ngiyazi ukuthi mina nawe sijwayele ukuthi sihlale phansi sixoxe. Nanokuthi uyazi nawe ukuthi uhloniphekile kangakanani la emphakathini unesithunzi. Kodwa baba ngidinga usizo lakho njengamanje. Engabe ubaba uyamkhumbula uThulani? Thulani. Umfana lo sikade sincwaba unina wakhe. Yebo, yena impela baba. Yazi le ndaba yalo mfana ayingiphethe kahle. Selokhu kwashona unina nje. Uma akayiphethe kahle le ngane hleze ezolwisana naye. Mengalwisani naye umlalise woko ulala nezinkukhu qhuqha amakhaza ingane yabantu ubusuku bonke. Ukushona kanina kuhlanganaphi nengane? Angazi baba ukuthi kuhlanganaphi ngoba nami sengeke ngezwa kancane ukuthi ayi uthi anginayo information cha ngezwa kancane nje ukuthi engathi uma wake waxabana noma wakhe umfana phambilini. Ayihlangani lapho ingane baxabana bodwa. Yilokho bengizama ukusho baba ngoba ingane ayihlangani. Ingiphatha kabi nje lento ba. Hawu, sahamba kahle. Sithando sami. Ixoxa ngani lana? Hayi besiyixoxela nondodakazi. Kuthena liyahlangana kodwa. Hayi ngisabeka amanzi baba, ngisabeka amanzi. Hayi ngiyakuzwa. Yebo mama, angitshela. Yes Sithando. Ayikho into ofisa ukungitshela yona. Njengani? Hey malume, ngiyafisa ukuphila njengawe. Anempilo ephila imnandi uyazenzela kulomhlaba. Mina ngikwazi ukwenza lokho. Yabo ngifuna ukuthi mengifika lapha ekhaya, ngiphethe izulu lesandla. Fikezwe ngami lo mama. Bethi yakhuluma ngimkhombe ngaso. Hey ntwana yami, manake ntwana yami. Ntwana yami asekho mnandi la Usatringa manje ntwana yami. Why ucabanga izinto ezinjena ntwana yami? Le mpilo engiyiphilayo ntwana yami ayikho mnandi boy. Ayikho mnandi ntwana yami. Nami ngiyahuzuka nami ntwana yami. Nami yabona ntwana yami ngoba ngiphila kanje. Ingoba akekho umuntu engithi nami bangabe ngisabela kuyena. Masiyasabela naye. Yabona into kanjalo. Kanti ntwana yami usemncane ntwana, usenethuba, usengakwazi ukulungisa impilo yakho, uyiqoqe kahle uphile njengezinye izintwana mfethu. Mashe edladleni okhuluma ne-oledi. Uzoba mnandi boy. Khuluma kanjani nomuntu ongihlukumezayo? Ntwana. Ima-ke malume, wena ungathanda ukulaliswa nezinja nezinkukhu, konke lokhu udle nezinja ukudla ukuphakelwe nazo. Hayi malume ngeke kusebenze lokho. Ngeke malume. Boy. Ngeke malume. Nami ngiyafisa ukuphatha izulu ngesandla. Hey.